Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Lafo. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahi rahman rahim. Alhamdulillah. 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 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngelanga lokwahlulelwa uAllah uyasitshela ukuthi wa idhal maw'udatu su'ilat. Labantwana laba abancane laba abangenacala enibabulalayo, enihoshula izisu zabo, enibhoncula izisu, enibabulalayo, nibacuye izitho zomzimba, nithwale ngabo. uAllah uthi ngelanga lokwahlulelwa labantwana uzobabuza ukuthi bi ayi dhambin qutilat. Nani bulawelani bantwana? Sonosini bantwana enanisenzile ukuze abazali benu bakhethe ukunibulala? Wena ophike ingane uma wayo waze wathatha isinqumo sokuthi ayibulale ngoba wena uyiphikile. Wazi ukuthi uAllah umdali okulindile ngelanga lokwahlulelwa. Kumele uchaze ukuthi le ngane le ngoba ayicelanga ukuthi uyilande la eyayihlalele khona, wawusuyiphikelani uma wayo mayekutshela ukuthi ukhulelwe. Nawe ke wena siphukuphuku sentombazane ethi mangabe uboyfriend noma indoda isiphike umntwana, bese wena uthatha isinqumo sokuthi ubhoncule leso sisu leso noma uhushule leso sisu leso uyibulale ingane. Nawe wazi ukuthi umdali ukulindile ngelanga lokwahlulelwa. Kumele uchaze ukuthi leyo ngane leyo iyayikwenzeni, isiphi isono eyayisenzile. uAllah uzobebuza izingane ukuthi zabulawelani, uyobe engabuzi nina. Malaika, waye ungaziphathi kahle kanti? Jamila, waye ungaziphathi kahle? Ziphatheni kahle. Awufundi? Zonishaya manje ngaziphathi kahle. Ziphatheni kahle. Bheka khona manje uvala amehlo abantu abakuboni. Vula amehlo abantu bakubona. Susa isigqoko ebusweni. Jamila, Hlehle. Susa isigqoko la ebusweni, susa la. Abantu bazokubona. Oho.
So bafowethu niyabona nje ukuthi ngikhululeke kamnandi kanjani nalabantu abamlaba engibathanda ukufa ngaleso sikhathi leso. Wena ke ophiwe abantwana bese udecide ukubabulala, yazi ukuthi izingane ziyisipho, ziyisibusiso esivela kumdali. Ngempela abantwana asibathandeni, sibanike lonke uthando esingabanikeza lona. Uma ngabe singakwenzanga lokho, sazi ukuthi umdali usilindile ngelanga lokwahlulelwa. Kuzafanele sichaze ukuthi lezi ingane zayibulawa nje zazenze sona sine. Sengathi umdali-ke angasivula amehlo, asivule ingqondo, asenze ukuthi sibathande abantwana bethu, sibakhulise kahle ukuthi nabo mangabe sebekhulile bezokhona ukuthi basicelele kumdali ukuthi umdali asilonde, asiphathe kahle njengoba nabo sibaphathe kahle uma ngabe sibakhulisa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Anithanda ne? Alabo abuzimbatha. Lavo. Aw. Aw, uyangishaya manje. Yawuwa ngithi oganga nge-TV. Yamshaya umama. Yini eniganga ngithi niganga. Mama naba bayaganga. Okay, ngeke ngisamtshela ke umama. Ekelani ukuganga ke ne? Lisiphathe kahle. Ne? Awugangi ne? Okay, kabuza umbatha ke. Malaika. Lavo. Bye. What is this? Bye. Bye. Silly.